Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi Ubani umholi webandla Lamanazaretha. Hosea 4:6. Abantu bami bayabhujiswa ngokweswela ulwazi. Njengoba ulwenqabile ulwazi, nami ngiyenqaba ukuba ube ngumpristi wami. Amen. Khasini 171 lencwadi ka-Advocate Mnyandu ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. Inkosi uGalili Shembe ukuthula kube kuye, owaziwa ngamaNazaretha ngokuthi ilanga, uthi indaba kaShembe inkulu kakhulu maNazaretha. Mhlawumbe bayoze bavele abantwana phakathi kwenu abanesibindi nesineke sokuyifunda le ndaba yenu. Phakathi kwethu njengoba sithi singabafundisi, akekho nesineke nesibindi sokuhlala phansi ayifunde le ndaba. Ngokwami ukubona sisesebunyameni, asizwa kahle le ndaba yakhe, ngoba uShembe akayibhalanga ngaphandle kwemthandazo nesihlabelelo, kodwa iqiniso lobuNazaretha akalibhalanga. Amen. Kanti ekhasini 128 lencwadi ka-Advocate Mnyandu ethi inkosi inyanga yezulu, inkosi u-Amos Shembe ukuthula kube kuye, owayaziwa ngamaNazaretha ngokuthi inyanga yezulu, uthi ngithi kini kuseza osiyazi nochwepheshe abazoyiqoqa kahle lento yenu, bayibuke ukuthi imi kanjani. Thina asiyazi kahle, sazi ukugcina yeSabatha nje. Bakhona abazoyihlaziya kahle le ndaba kaShembe. Sizongena ezulwini maNazaretha uma sihamba ngemthetho kaShembe. Khasini 82 inkosi ilanga ithi uShembe lo owaphemba lobu buNazaretha wayengesiye umuntu, wayevela ezulwini, kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni. Wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo, ayishiye ecabange ukuthi izosala ilunge, bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje, abaye bathi bangabaholi bengenawo umoya kaShembe, bese beyiphambukisa lento, sebeyiphendula ngobuthakathaka kwabo. Amen. UbuNazaretha njengamanje kunabafundisi abangodokotela, abanye bangodokotela nasemkhakheni wezomlando wenkolo. Ngakho njengamanje sekunesidingo sokuthi isifiso sikababa ilanga nesiprofeto senyanga yezulu kufezeke. Njengenkolo engaphansi kweThora, kumele sihlolisise ukuthi sisayilandela yini inqubo yokukholwa kuJehova eyalethwa kithi nguMose. Akumele samukele nomani eshiwo ngabezizwe ngomlando wenkolo yethu ngaphandle kokuphenya ubuqiniso bayo. Ekwenzeni ucwaningo ngomlando wenkolo, ngithole ukuthi cishe u-85% wesakufundiswa ngabezizwe ngalomlando akusilona iqiniso. Lapha ngisebenzise kakhulu iJewish Bible ngoba ilona eliqukethe umlando ngomsuka wenkolo yophezu konke. Angikucacise ukuthi isisekelo sobuNazaretha ukugcina imithetho kaJehova owayishiya kuMose. Ngakho-ke ubuNazaretha kuwukuqhubeka kweJudaism. Ngibuye ngasebenzisa izincwadi ezimbalwa ezibhalwe zifundiswe ezimhlophe ngomlando wenkolo. Ngalolu cwaningo bengifuna ukuthola okuliqiniso ngegama lendodana kaMaria. KuMathewu 1:21 weJewish Bible kuthi, she will give birth to a son, and you are to name him Yeshua. Uyozala indodana, uyibize ngokuthi uYeshua. Esingenisweni seJewish Bible kuthi, the original Jewish form of Messiah's name, Yeshua, is used in this Bible instead of the Gentiles' known translation. But it's not how he was known to his family, friends, and first century followers.
To them, he was Yeshua, a Hebrew name meaning salvation. Igama likaMesaya elisetshenziswe kuleli iBhayibheli nguYeshua esikhundleni salesi sihumusho sabezizwe. Kodwa lesi sihumusho obizwa ngaso akulona igama uYeshua ayaziwa ngalo ngumndeni, abangane nabalandeli bakhe esaphila naseminyakeni elikhulu yokuqala. Kubona kwakunguYeshua okuyigama lesiHebheru elisho insindiso. Liqhubeke leli iBhayibheli lithi, "This Bible contains information from Jewish sources to explain a thoroughly Jewish book, the Bible, written by Jews, about Jews, initially for Jews in the Jewish land of Israel." Leli iBhayibheli likunika ulwazi ngencwadi yamaJuda iBhayibheli, eyabhalwa ngamaJuda, ekhuluma ngamaJuda, ezweni lamaJuda kwa-Israel. Leli iqiniso ngegama likaYeshua indodana kaMariya bekungafanele ukuthi izifundiswa zakithi zibe nempikiswane ngalo, ngoba uYeshua wayeliJuda futhi esenkolweni yamaJuda. Obekumele sizibuze khona ukuthi njengoba indodana kaMariya ngokwesiJuda nguYeshua, pho leli gama lashintshwa ngubani, nini, elishintshelani ukuba libe solimini lwabezizwe? Inkinga ukuthi noma isizwe sakithi sesifundile, isikhathi esiningi samukela noma yini esifundiswa ngabezizwe. Okumele sikwazi ukuthi ekunqotshweni kwamaJuda ngabezizwe ngo-70 AD bayishintsha imibhalo yamaHebheru ukuze ihambisane nenkolo yabo. Basebenzisa amandla nobuqili ukusephuca umnotho nenkolo yethu. Indodana kaMariya eyahamba emhlabeni ngo-40 AD empilweni yayo yonke yayaziwa ngokuthi nguYeshua. Leli gama eyalinikwa ngabezizwe lavela uYeshua sewafa, ngakho-ke akulona elikaYeshua oyindodana kaMariya, kodwa ngelomuntu ovela kwesinye isizwe. Uma uThemba owafa engumZulu, bese emva kweminyaka kuvela kwesinye isizwe uHope, lowo Hope akakwazi ukuphenduka abe nguThemba. Ukuvikela inkolo yethu kumele siphenyisise ngomsuka wokuchithwa kwegama likaYeshua ngabezizwe. Ngokomlando ngo-70 AD abezizwe bahlasela ababulala amaJuda ako-600,000 babhidliza nethempeli likaJehova. Esehluliwe amaJuda abezizwe bamchitha uJehova nemithetho yakhe, okuyinkolo yamaJuda. Akuwakhike umqondo ukuthi uYeshua owabeliJuda wayengashaya inkolo nesizwe sakhe ezoba ngumsindisi wezitha zikaJehova, ngaphandle uma lo Yeshua kwakunguNkulunkulu wokhuni. Sonke siyazi ukuthi abezizwe uma sebenqobile bakushintsha igama bese bekunika elabo, njengoba nawethu ayishintshwa sanika awenkolo yabezizwe. Kungumlando owaziwayo ukuthi esenqotshiwe amaJuda, amagama esiHebheru ashintshelwa olimini lwabezizwe. Igama likaJehova noYeshua achithwa emibhalweni yabezizwe, kanjalo nelikaShaul neLamanazaretha, nelikaMesaya lachithwa kanye namanye. Ekhasini 62 lencwadi kaDr. Costa ethi "Come out of her, my people," kuthi, "The Gentiles wanted a savior, but not a Jewish one. They looted the Jews. They even looted the Elohim of the Old Testament. Thus a Hellenized savior was preferred." Abezizwe babefuna umsindisi, kodwa hayi umsindisi ongumJuda,
ngoba babe wazonda amaJuda. Babe zonda noNkulunkulu okuyi-Old Testament. Ngakho-ke basebezakhela umsindisi wabo ongumGreki. uNkulunkulu oku-Old Testament nguJehova. Sivumelana noDr Costa kule ncazelo. Ngoba awukwazi ukuthi ungafike ubhubhise isizwe, ubhidlize amathempeli, uchithe inkolo yaso, bese emva kwalokho uthatha umprofeti wabo, umenza umsindisi wakho. Ngokusobala njengoba noDr Costa efakaza, leli gama likaYeshua elabe selihunyushiwe lavela emva kokusungula kwenkolo yabezizwe. Yikho igama likaJehova nelikaYeshua lingekho emibhalweni yabezizwe. Le ncazelo kaCosta iyasivezela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uYeshua ongumJuda kugcine igama lakhe selishintshiwe ngokwenkolo yabezizwe. Noma imuphi umuntu owufundile umlando wokuhlaselwa kwamaJuda ngabezizwe, uyabona ukuthi lo Yeshua owagcina esenegama labezizwe ligama elakhelwa umuntu ongakaze abe khona. Noma namhla singakhulumi ngalokho, kodwa lamaHebheru okukhulunywa ngawo isizwe esimnyama. Abezizwe benza ubuqili ngokuchitha umsindisi onguYeshua, basebenzisa imibhalo yamaHebheru ukuchaza umsindisi wokwakhiwa. Bamchaza ngempilo yomsindisi wethu. Lokho akukho emthethweni. Lobu buqili bunomphumela ukuthi sicabange ukuthi silandela umsindisi oyindodana kaNkulunkulu, kanti sesikhonza abanye onkulunkulu. Abezizwe bayazi ukuthi sisakhonza uJehova, asikaze siphathwe yibo. Ngakho-ke lokhu bakwenzele ukuthi singaphinde sazi ngomthetho kaJehova, bese ekulahlweni kwethu nguJehova sihlale sizigcila zabo. Sithe isihloko salentshumayelo, ubani umholi webandla Lamanazaretha. Ekhasini 86 lencwadi kaMnyando, ilanga lithi ubuNazaretha abuqala ukufika emhlabeni. Bafika nakoMose, koJesu nakubaprofeti, kodwa bahluleka. Afike lowo ofikayo aphembe njengoshembe nje, bese kuthi labo abamlandelayo bahluleke bangabugcini ubuNazaretha. Amen. Encwadini kaRav Shaul naye oliJuda ethi the Nazarene kuyikhasi 10 kuthi, today Nazarenes are once again coming to the forefront of religious thought. Many are beginning to realize that the followers of the Messiah were called Nazarenes and were never called by the pagan name. Abantu abaningi sebeqala ukuqonda ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha, hayi leli gama labezizwe. With modern discoveries such as the Dead Sea Scrolls, which is a collection of over 800 texts dating back to the time just before Yeshua was born and into the 1st century, we are learning more about the sect of the Nazarenes that followed Yeshua. Ngokutholakala kwama-Dead Sea Scrolls, okuyimibhalo yamaHebheru emidala eyabakhona noYeshua engakazalwa nasekhulwini leminyaka yokuqala, sesinolwazi ngebandla lamaNazaretha elaliholwa nguYeshua. Ekhasini 25 lale ncwadi kuthi, we know that the Nazarene sect was established by the great prophet John the Baptist, who was given the way of salvation by Yah. Siyazi ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa nguJohane umbhaphatisi. John's role was to instruct and mentor the Messiah in the office of high priest and teach Yeshua the way.
nguJohane owayefundisa uMesaya okunguyeshua wamcijela ukuba abe ngumpristi omkhulu. We know then that Yeshua took over as the leader of the Nazarenes from John. Yeshua led the early Nazarenes. UYeshua wathatha kuJohane waba esehola ibandla lamanazaretha aqala, and showed the apostle, then took over and became the leader of the Nazarenes. Okwathi ekugcineni leli bandla lamanazaretha laholwa ngumpostoli uShawuli. Nempela ke sivezelwe kancane kuyizenzo 24 verse 5 ukuthi umpostoli Shawuli wayengumholi webandla lamanazaretha. Kodwa safihlela ukuthi lobu buholi wayekuthathe kuYeshua. Njengoba onke amagama ayisiHebheru achithwa, ayisenikwa amagama abezizwe, igama likaMesaya nalo kwinkolo yabezizwe lashintshwa. Kwi-Jewish Bible kwizenzo 11 verse 26 kuthi abalandeli bakaYeshua, njengoba wayebizwa ngokuthi nguMesaya, kwathiwa ngama-Messianics, okuthe uma sekuhunyushelwa emibhalweni yabezizwe kwase kusho enye into. Ngesikhathi abapostoli bephuma eJerusalem boshumayela abezizwe, babe ngaphansi kwenkolo kaMose, namhla okuyiJudaism. Ngaleso sikhathi yayingakabi bikho inkolo yabezizwe. Abantu kumele beqonde ukuthi enkolweni kaJehova sinoYeshua owayengumholi wamaNazaretha. Ukuze singagcini silahlwa ngenxa yokweswela ulwazi, kumele umlando ngenkolo kaJehova siwulandele. Umprofeti wokugcina owaba ngumholi wamaNazaretha kwaba nguYeshua. Emva kwalokho lenkolo yachithwa ngabezizwa, yazi yazovuswa ngumprofeti uIsaya Shembe ukuthola kube kuye. Namhla uJehova usekubuyisile ubuNazaretha. Ithi inyanga yezulu ekuhlaziyeni ubuNazaretha, bese sigcina umthetho kaJehova namhla obuye ngoShembe. So ngena ezulwini maNazaretha. Inkosi busise enikuzwile. Le ntshumayelo iyatholakala ku Facebook page